Uba ulungisani? Awulungisani babe, uyazi vele ngiyakuthanda mina. Ubani ulungisani? Na kahle bo. Musuthi ana kahle kawo phela asincengani la siyabuzana. Ulungisani indoda yami yathuma sesinothuma sithandana. Manyalamani lawo. Kahle bo, angithi vele nawe ubungasenasikhathi sami uyayihambela wena ngiyazi ukuthi uyangithanda babuye ingane zami ngiyakwazi lokho ukuthi uyangithanda and ngiyanginelisa ngayo yonke into but manje usuney'ndlela nje ey'vusa esithubeni so wele ungishiye nje ngedwa endlini nami ngabona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukubulawa indlala because kade wagcina ngisho ukunginelisa nje ekamereni. Ngishelo ulungisana ngamqoma sesinothuma sithandana. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke i-guest yami njengoba ila ezosichazela kabanzi ukuthi wayila ekhaya namhlanje kwenzakalani yini le wrong aseyisola kahle kahle ngo-person anaye kwezothando naye. Kodwa-ke uzosichazela yonke into mesimnikeza nje ithuba. So-ke sesibuza ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona kanjani? Yebo, ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Ngwaka Dube. Hayibo, awukwazi usingaqala ucabanga isibongo sakho. Ngiyala. Indaba unayibonga ezu-2. Ngineyibonga ezu-2. Uzalwa umabani? Ngizalwa uMashangazi. Okay, wena wakaDube. Isibongo sababa. Yes. Oh, all right. Ubuya kuphi? Ukhulele kuphi? Ngikhulele Othongathi. Okay. Yes. Kuze kube yimanje. Manje sengihlala eNewlands ngenxa yomsebenzi. Oh, okay. So eNewlands yelinye lamakhaya wakho noma mhlawumbe uqashile? Akulona elinye lamakhaya ami ngiqashile kahle kahle. Okay. So ila ufike wabona khona umuntu wakho. Noma mhlawumbe umuntu wasemakhaya lo. Umuntu kahle kahle ekade sabonana naye. Okay. Ethongathi. Uthongathi. Okay. Ngathi singimuvile saqhubeka saphusha. Yeah, njengoba singihlala endaweni entsha wa-adapta naye yabo yonke into nje yaqhubeka yahamba kahle. Oh, okay. So beniphathane kanjani-ke nisanda qala nje ukuhlangana nakhula kanjani othandweni lenu kuze kube yimanje? Siqala ukuhlangana uthando belivutha nje. Okay. Beluluhle nje bekukuhle yonke into. Bungeza ubone sici. Nami uyangazi umuntu obusy uhlezi ehambela. So ngiyamcheka every time ayikho nje into engingamenzeli yona. Yes. Ngiyamfonela if enenkinga siyasizana kuzo zonke nje izinto empilweni. Nakwezimali. Yebo. Okay. Yonke nje into siyasizana. Oh, okay. So-ke mhlambe ngabe la uzalwa khona bese bemazi busubatshengisile ngene noma usafihlile nje isikhathi esingaka? Bese bemazi. Yena ekhaya lakhe wabatshengisa wena? Akabatshengisanga-ke mina. Bengakabatshengisi mina ekhaya lakhe. Oh, okay. Kulungile. So-ke uxakwa yini manje? Yini lo yisolayo? Njengoba uze kuhlelo eluthi umfunani umuntu wami. Ubone kanjani ukuthi ngathi usenomunye umuntu kwezothando noma uzweni noma usole nje? Kokuqala nje communication. Okay. Communication besingekho kahle hle phakathi kwami naye njengakuqala. Phela if umazi umuntu uyabona mase ukhona ushintsho. Ngeke ungaboni mase ukhona ushintsho. Uyabona ukuthi hayi yabona ke manje sokukhona okunye okumdidisayo noma umunye omdidisayo. Na ngoba nasey'nkundleni zokuxhumana mas textana like isibhalelana ko WhatsApp ko Facebook usekhombisa nje ukungabi nasikhathi. Okay. Mina ke ngokubuka kwami ngiyabona ukuthi lesikhathi lesi khona asemnika sona, khona amnika sona, khona into abhizi ngayo. Kodwa angafuni ukuthi mina ngiyazi. Okay. So mina I'm wondering ukuthi how come yena wazi yonke into yami like he's, we know each other very well.
Kodwa Yena all of a sekukhona sudden akufihlayo. sekuqhamuka izinto manje sekuney'mfihlo sekunezinto engafanele mina ngizazi noma izinto engingazazi mina. So iqale lapho yaqala yangishaya lapho ngabona ukuthi hhayi no khona oku-wrong la. Wase waqala-ke waba u-detective wabheka-ke manje. Sengiqala ngiyaphenya-ke phela. Okay. Ekuphenyeni kwakho uye wathola ini? Ngaphenya ngoba bengingafuni yena ukumkhombisa ukuthi namkhona esengikusola. So nje bengisathuli nje ngisafuna ukumbuka ukuthi uzobehave kanjani. Wavele wathola i-comfort zone yokuthi nama ngimnaki nje anginaki nokuthi akangiphendulanga yini noma ungiphendulile yini. So lapho ngamnika i-space sakhe sokuthi enze izinto zakhe kahle ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngimbambe kahle. Yeah. So ngelinye ilanga angimtshelanga. Okay. Sakhuluma efonini ukuthi sobonana ngaleyo day kodwa ngangamtshela ukuthi kahle kahle ngizofika nini. Oh, okay. Yes. Ngoba kufanele sibonane entambama ngalolo suku. Kodwa mina ngafika ekseni. Okay. Ngakubo ngafika nje ngafika ngayisitolo ngafika ngithengela into ephuzwayo. Ngathi hayi ngizolinda ukuthi ngize ngifone mase kufika isikhathi sokuthi kufanele sihlangane. Hayi-ke ngathula ngibuka khona lapha ngakubo la ahlala khona impela. Ngithi mengithi ngiyabuka ngeke uhlule umuntu wakho. Ngeke nje uzuhlule umuntu wakho. Ngeke uzuhlule umuntu wakho ngeke. Ngisho noma kuthiwa kunjani, ngisho noma wavuka ebuthongweni ngamkhomba ukuthi nango. Ngiqala ngimfanise hayibo ngathi uyena nje uSimangele igama lakhe. Ngiqale ngimfanise ngathi uyena nje lo hayi. Ngimbone uhamba nomuntu akahambi yedwa. Okay. Ngiqale ngidide ngithi hayi ubhuti wakhe ngoba phela unabo obhuti. Ubhuti wakhe lo hey kodwa ngeke ubhuti wakhe baze babambane ngesandla. Hayi ngeke kwazi ukuthi bangabangibana ngesandla kubhuti nosisi. Asengithi ayi ngeke something's wrong la. Wayixaka ngalento. Ngayixaka ngalento ngoba phela futhi sengibonile. Okay. Ngathi kodwa awuke ngingaye ukuba confronta like immediately. Awuke ngilinde nje ngibone yonke action ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Hayi kwahanja kwaphelezelwana ngakubo bafika bahagana. Baqabulana angithi phela mina ngikude nabo and abazi nokuthi ngikhona eroundini. Hayi bafika baqabulana baqabulana ngiyayibuka njalo leyo nto le ngiyayibuka and ngiyithulele nje. Hayi benza into zabo bavalelisana impela angithi phela bazi ukuthi njengoba behlona nalo ntambama uzobona mina angithi hayibo leyo. So ngase ngithi mina hayi okay fine awuthi ngiyeke futhi ngingamconfront same time. Awuthi ngimbuke nje ukuthi kahle kahle into yakhe izogcinaphi inhloso yakhe yipi. Lapho ngaleso sikhathi inhliziyo yakho yenzani? Ubona nje leyo nto leyo. Uthi okay lo muntu akacamuzi mina kuphela. Ukhona nomunye amcamuzayo. Angifuni uqamanga ngoba sasisithandana isikhathi eside kangaka. Bese ngimfakile enhlizweni ngongempela futhi. Bese nekhaya nje impela enhlizweni yami. So manje inhliziyo yami kwangazi ukuthi iyahlukana nomzimba straight. Yes. Ungathi iyahlukana nje nomzimba khona umuntu oyikhiphayo straight ngoba ngangayilindele le nto ayenza. Indlela engimthanda ngayo. Indlela engispenda ngayo isikhathi sami yena. The way engifisa ukuthi sazane kahle ngakhona sicommunicate njalo ngihlezi ngimbuza ukuthi ulale kahle usuvukile udlile yabo izinto ezikanjani ukukhombisa ukuthi nginecare ngaye. Yes. Yeah instead ukuthi abe necare nami yena khetha ukuthi ubone ukuthi ngiyisilima shuthi mina shuthi. Yo so ke lifike ke intambama ke. Uyakufonela yini mhlambe amakubuza ukuthi wenza kanjani usukuphi uhamba kanjani uhamba ngani.
ngoba ngaqala ngamtexta mina ngathi ukuphi. Ngisanda kubona nje bebhizi nalo Mlisa lo bevalelisana ngena kubo. Ngamfonela ngathi ukuphi wathi ngisendlini. Okay. Ngathi mina okay. Ngangafuna ukuthi ngisheshe ngigagamele. Ekuthenini ngimconfront ngathi hayi okay awuthi ngilinde isikhathi right so ukuthi ngikhulume kahle nalento le. Ngingasheshi ngithathe inqumo ejike ibulale mina futhi in future. Yo. So nahlangana ke. Sasihlangana ke ntambama ke. Wamconfronta lapho. Sahlangana ntambama ngiyambuza ukuthi konje uthe kade ukuphi khathathi ngikufonela ekuqaleni. Uthi yena kade ngisendlini indaba. Ngithi mina hayi awukazi uphumela eminyango awukazi nje uphume egate. Athi yena hayi angazi ngiphume mina ade ngiwasha izitsha ngipheka. Okay. Ngithi mina oh okay. Oh alright. Hayi ukuthi khona abantu engibabonile la kini nje ngaphandle yabo bevalelisana. Kodwa anginakanga ke. Ngingabe ngisakhombisa ukuthi ngempela ngibone yena yini. Okay. Hayi ngithe ngimtshela leso statement ngibona ebusweni bakhe ukuthi uyasolisa yena. Ngathi hayi okay awuthi ngimiyeke ngithole indlela engcono yokuthi naye agonyuluke angitshele ukuthi kahle ikuphi inkinga. Ikuphi la esingamphathi kahle khona mina. Ikuphi la ngishudisa khona mhlawumbe ukuthi ngiyashudisa. Yes. Ngisaqoniwe yini noma sengisingile ngoba kukhona phela ukuthi utshela ukuthi kuyi relationship kanti uthanda wedwa kanti usuzondana wedwa amaplani usuwenza wedwa umuthi ngicela baby ngicela ukukubona usuwedwa usuplana wedwa yonke into usuyiplana wedwa. So ngase ngibone ukuthi hayi ingcono ngingenza indlela engcono ngibhalele la ekhaya. Okay. Ka Black Lives TV. Ngoba ngeke ngibone bebasiza abaningi, ngeke ngibone beconfess abaningi, ngeke ngibone abaningi besizakala. So uthathe iphi inamba yakabhuti wabantu? Inamba yakabhuti wabantu ngize ngacela umngani wakhe untombazana uSimangele. Okay. Ngicela ilokhu njani umngani wakhe ukuthi angiseshele yona. Inamba esuka lakhe lelisha athandana nalo ngoba phela mina sengiyazi. Yena akazi ukuthi ngiyazi mina. Kodwa mina sengine sure mina. Okay. Sengifuna iconfirmation nje ukuthi ngithole ukuthi kahle kahle kwenzakalani ukuze nami ngizobona ukuthi ngimi kuphi kulomuntu lo. So usisi wakhe ngamcela ukuthi hayi akangizamile inamba yakhe lapha efonini yakhe angamkhombisi kodwa ukuthi uyayithatha inamba yalo Mlisa lo. Enze ngathi nje ubheka izithombe kanti hayi ngibhekele inamba yalo Mlisa. Ngempela hayi umngani wakhe wangibhekela inamba yalo Mlisa wayithola. Ngamfonela lo Mlisa lo. Ngambuza ukuthi uyiba igama lakhe wangiphendula ukuyisa kwakhe. Okay. Wathi nguba mina sengizoqhuma sengizobuza igama lakhe. Ngimfonela ngiyithathe iphi inamba yakhe. Ngathi mina ngambuza ukuthi ufunani kuSimangele. Wathi yena uSimangele mubi. Ngathi mina hawa kanti wena unabangaka uSimangele. Ngiyabona ukuthi lo muntu futhi akekho serious ngisho nalo muntu lo. Ngoba usabuza nanokuthi kanti umuphi uSimangele okhuluma ngaye. Ngathi mina ngikhuluma ngoSimangele wasibani ngamusha isibongo. Hayi wambona wathi siyathandana noSimangele ikuphi inkinga nginenkinga yini. Ngase ngithi mina uyazi ukuthi uSimangele umuntu wami and sesiphushe naye like isikhathi esiningi kakhulu you know. Hayi mina angiyazi leyo nto akaze angitshelele ukuthi uSimangele ngawe. Akaze asho lutho nje ukuthi yena unomuntu athandana naye and stuff. Engase ngathi ukuthula kancane efonini. Ngathi mina okay ngayivala ifoni. Ngase ngithi ke awuthi ngize la ekhaya ke uze ngizobona. Ufuna ukumbona ke ngqo. Okay, na kanjani simfonelile ubhuti and ukhona. Siyami ukhona anqabanga ukufika. But akazi ukuthi wena ubhalele kwishow. So angazi umkulungele ukuthi ngimlande ukuze uzombona.
ngikulungele manje, sengikulungele. Okay, ngiyacela silandelene. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi, Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke ubhuti uvumile usasijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi asiphendule imibuzo esingafisa ukuthi simbuze yona ngodaba esimbizele lona la ekhaya namhlanje. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Ayisibongo amazibuko. Igama Lungisani. Lungisani Mazibuko. Ubuya kuphi? Kuphi emakhaya? Bigville. Okay. Ngakaphi kuZulu? Yes. Uyamazi ubhuti engihleli naye? Hayi, ngimazi. Awumazi nhlobo? Hayi. Okay. If uzwa ukuthi ubizele kuhlelo elithi umfunani umuntu wami, kubuya nemqondweni wakho? Excuse me. Hey. Ngisho nje ukuthi mhlambe khona la ngone khona mhlambe. Yeah, ngisho kanjalo. Okay. Yeah. Kuloko. Oh, okay. Wena uyilo muntu lo othi intombi eyodwa mina ngi-right ngayo noma uyabamba nje noma kuphi la ubona ukuthi ungabizwa khona? Uhlobo lo muntu? Ngilomjida nje yabo ungabhanga. Yeah. Okay. Ngi-right nje nginomuntu oyedwa. Angibhanga. Oh, okay, kulungile. Ngicela umneze isikhathi sakho umuzi ukuthi ufisa ukuthini kuwena ubhuti lo okubizile. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhuluma naye. Hamba kahle baba. Yeah. Njengoba ngikubizile la mfowethu. Uyamazi uSimangele? Yeah, ngiyamazi. Ithini relationship yakho noSimangele? Yonke into igrand nje mfethu, hamba kahle. Akukho ukuthini. Yabo. Yonke into right. Akazi akutshela ukuthi unendoda before? Ayakazi nje. Nhlobo. Angazi lutho. Yazi uSimangele ukuthi umuntu wami. Hey, and isesipushe naye cishe it's almost 1.5 or 2 years. Hey, bengazi futhi abengazi nje. Akaze ngitshele ngawo. Mfethu I've invested a lot kulo muntu wesifazane. And ngiyangithusa mina umuthi wena akaze kutshele lutho ngami. Akazi nje futhi azangitshele. Kodwa futhi nawe futhi isidingo sokuthi futhi uzungibize phambi kwamakhamera nje bese ngikho. Kumele wena futhi ukhulume nami uze ngimini ungitshele lento ongitshela. Hayi uthi manje uze amakhamera noma ukhulume nomuntu wakhe kaniyathandana nomsanda. Bengizokhuluma nawe kanjani? Kahle. Excuse me. Like ngikubize la ukhona ngikulandele or something. Yeah, kanjalo. Because manje yabo kamakhamera nje manje ayingeke. Ukunana amakhamera because lana phela ngikubizele mina into oyaziyo nawe. Yawo. Hayi kodwa bese ngekho phela isidingo sokuthi uze lapha futhi uzongibizela amakhamera. Sikhona mfethu. Sikhona. Lo muntu esikhuluma ngaye la mfethu I care about her nika. Ngimkhathalele. Yabo. Kakhulu futhi. Ukube phela ukukhathalele phela bengeze yenze lento ayenzile. Uchaza ukuthini ngale statement sakho sure? Cha ngichaza ukuthi phela uyakuthanda mfethu bengeza akufebele. Yabo ngichaza lokho. Cause yabona mfethu ngeke ngiqamba mina azangitshele ngawe cause ngambona wangibona ngamshela wangiqoma. Yabo. Akazesho ukuthi nginendoda akaze kusho lokho. Wangiqoma. Usenesikhathi singanani? Ngathenani?
Sikakabi side sona. Mhlawumbe inyanga zingakhi noma iminyaka mingaki? Unyaka u2. Angos? 2. Inyanga ezu2. Yes. Okay. Awena ukwazi uzumbambe nomunye umuntu? Ba yena intombazana? Yes. Ya angikaze. Wathi single? Hey wathi akana nje indoda. Okay. Mase uzwa-ke uqhamuka ubhuti akhuluma kanje ucabangani? I feel sorry for you my brother. Hari. Engazi mina azangitshele. So ngamsheda ke wangiqoma. Sathandana. Yabo. Ngeke uba wazi mfethu. Ngeke uba wazi ukuthi ngithandana mina leya ngeke uba wazi. Angazi nje ngitshela nje. Kade bisaqala siphushe nale ngane. Wena ufika manje wena uyinyuza kuloya muntu. Yabo. I understand izinto eziningi. Yabo. So wena ubuwazi inyunje kahle futhi ukuthi unayo indoda lo muntu. Baba ngazengitshele lo muntu lo ngiyakutshela nje. Ngazengitshele ngawe. Angazi lutho ngawe. Okay, siyakuzwa ke ukuthi akazi utshele lutho ngobhuti. But mesiphuma la wena izinto zizoba normal phakathi kwakho nayo Simangele. Ngeke sibe right. Kuzoshintsha kuphi? Ngathini ngizohlukana naye. Why? Because angithandi intombazane ibhanqa abafana. Because akazengitshele mina ngayo bafu. Okay. Ube wangitshela ngizomove ngihlukane naye. Manje akazengitshele ngaye. Nami ngiyaqala nje ukubuzwa ngayo. So njengoba usho kalula nje uthi uzohlukana naye, vele shutha umthandi. Cha, ngiyamthanda. Okay. Ukuthi manje angifuni manje ethi lokusibanga intombazane, maningi amantombazane angangithanda nami. Yabo. Mase kuthiwa mhlambe ke yena uSimangele ula. Naye. Ungamtshela lo ngitshela kona mina ukuthi asihlukane because of 1 no 2 no 3 no 4. Ngazama. Ungazama? Yeah. Ngukho lula. Singamfonela phela akuyona inkinga etheni ukuthi simfonele. Mengingase ningivumele ukuthi simfonele. Hayi, ngimfonela. Kodwa isidingo sokuthi uba 4 abiza amakhamera nje asikho. Sikhona ngoba kumele wena ukhulume nentombi yakho. Niyathandana nibonisane badala. Lento yenza kufanele ukuthi manje uyingane njengobiza amakhamera nje bazothini manje abantu bazothini ekhaya isithunzi sami. Mina fanele ngilalele wena. Yeah, mina ulalele mina. Mina ingane. Yeah. Yazi lawo magama awakhulumayo ukudelela. Abizwa ngokudelela kahle kahle. Angideleli ngitshela nje ngqo. Ukhona. Yazini asimbizo uSimangele. Akabizwa. Asimbizo uzosho lento lo ofisa ukuyisho wena. Yabo ngoba ngifuna ukuthi size sifike kude and stuff. Yabo. Akala. Singamfonela inkinga yikho. Akafoneli. Alright. Ngiyacela nisifonise. Phela kanjani? Yebo ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Awukho busy singakhona ukukhuluma? Yebo hayi singakhuluma. Alright. Ngibhalela umuntu wakho kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. So ngihlali naye la njengamanje la studio. Yebo. Ubani umuntu wakho? Ulungisani Mazibuko. Maziboko. Yebo. Okay. Nesikhathi singana nithandana? Sesino 2 months thandana. Oh, alright. Yebo. Akuyena-ke ungibhalelile kwishow. Umuntu ungibhalelile kwishow uthe wakadube. Unjabulo. Oh, uyamazi uNjabulo Dube? Yebo sesino 2 months sesino 2 years thandana naye. Pho indaba uthi umuntu wakho ulungisani? Ingoba phela uNjabulo bese ngimchithelile nolungisani. Ulungisani sesino 2 months thandana, uNjabulo sino 2 years thandana. Why? Ingoba uNjabulo uyayithanda indlela nje yena u-right afuqama u-right uyanginelisa ngayo yonke into but uhleze esendleleni manje ngabona ukuthi mina ngeke ngize ngihlala ngibhoreka ngifa naye indlala ngambhanqa nolungisani. So wena umuntu wakho semthathise kwe-straight sakho nje ulungisani ne?
Noma kuthiwa ufonela umuntu ongamazi uvela uthi nje wena uthandana noLungisani. Ingoba phela uyena ongikhombisa ukuthi unesikhathi sami sonke, hleze kunakile. uLungisani unjabulo awuhleze ngenasikhathi, uhleze ihambela. Manje mina ngakho ngambhanqa noLungisani. Okay. Isizathu esenza ukuthi sikufonele mama esokuthi bayadinga ukuchazeleka ukuthi ithini into. Unjabulo njengoba engibhalelile ngingambuza imibuzo thizeni ngawe. Ngifisa uku-understanda nje ukuthi ithini into kwenzakalani phakathi kwenu noba u2. And uyawasho ukuthi ubese kufake enhlizweni ngale ndlela ukuthi uyazibona ukuthi uwena shuthi umuntu adalelweni ukuthi abe naye kwezothando. And uyawabona ukuthi wena ngathi usunomunye umuntu empilweni yakho lapho yena uyakuthanda. So uke wayihlupha wasifonela ka-Black Life TV wacela ukuthi simenzele isikhathi sakhe naye simhlanganise noLungisani lo muntu lo abambile ukuthi wena usuthandana naye. So nginabo bobawu2 and bakulalela bobawu2 uku-loudspeaker bayeza ukuthi sixoxa sithini mina nawe. So bayadinga ukuchazeleka ukuthi kahle kahle wena wenza njani kanti ubani ohamba naye ubani ongahambi naye. So ngiyacela nje ungavali. Ngicela ukukhulumisa nomuntu obhalile kwishow okunjabulo. Yebo. Okay, sharp. Mama. Sawubona. Yebo Njabulo baby. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ungangibizi ngobaby. Awuyini manje ngizwa sengifonela uStufuza kwi-Black Life. Yini manje kwenzakalani? Uba uLungisani. ULungisani baby uyazi ngiyakuthanda mina. Ubani uLungisani? Ana ukahle bo. Imusuthi ana kahle kawo phela asincengani la siyabuzana. uLungisani indoda yami yathuma sesindothuma sithandana. Manyalamani lawo. Kahle bo angathi vele nawe ubungasana isikhathi sami uyayihambela wena ngiyazi ukuthi uyangithanda baba ingane zami ngiyakwazi ukuthi uyangithanda and ngiyanginelisa ngayo yonke into but manje usunendlela nje oyivuse esithubeni so wele ungishiye nje ngedwa endlini nami ngiyabona ukuthi ngize ngikwazi ukubulawa endlala because kade waqina ngisho ukunelisa nje ekamereni ngishelo uLungisani ngamqoma sesindothuma sithandana. Ngicela ukubuza something. Ake sithi ngithola i-contract somsebenzi mhlawumbe ngeGoli for 2 months njengalo 2 months wakho lo engingamazi usungitshela ngayo manje. Yabo? Ngiyosebenza. No. Ngisebenzela ba? Ngisebenzeli mina nezingane zethu. Usebenzela thina nezingane zethu mawuzonginaka ungitshela ukuthi angigibele ngize eThekwini ungikhombisa uthando unginelise ekamereni angiboni ukuthi ngingakwazi ukukusebela. Lokho angikwenzini mina lokho. Wena njengoba uhlezi nje unesikhathi sokuthi uhambe uyihambele i-trips uma kusuke kumsebenzi nje. Kanjani okay uma ukuthi uyabuya-ke emsebenzini-ke indaba unganginelisa ekamereni ukuthi mina ngihlale ngilambile kuze kube yinini. Lokho ima ngikwazi manje mina bengingakwazi konke lokho. Wena bungaboni sonke isikhathi ukuthi ngiyakudinga. Ngiyabona ukuthi uyangidinga and nami futhi ngiyakudinga. Siya-communicate ngiyakufonela uma nginazo isikhathi mina ukuthi ngitholile ithuba ngiyakubona. Right ngikhona ngidingaki njengoba wena nje ungenasikhathi sami ngimtholile kuLungisani. Uyena uyanginaka unginika yonke into uyanginelisa nasekamereni. Ukwena ukuthi uzolungisa amaphutha akho mawukuthi ulungisa amaphutha akho babe ngane zami uyazi ngesithanda siyibhelendela sihamba kwi-relationship yethu bekungekho lula bezikhona iy'nkinga kodwa sikwazile sesafika la so ngeke ngize ngikwazi ukukhetha uLungisani over wena ngikhetha wena kodwa ma uzongithembisa ukuthi shosho ngeke uzongijikela sizobisa iy'khali engikhala ngazo. Mina manje fanele ngidansele isiginci senu nalo Lungisani wakho. Nangu phela la ukhona phela la sikhuluma phela ukhona la. Hayi ukuthi akekho. Angendaba ngishathi ukhona mina ngikhuluma nokwebo wengane zami. Angazi ukuthi wayithola futhi le ndoda le ngikhulumela uDodi nje. Yabo nje. Ngicela ukuthi ungamnaki baby uyazi ukuthi
ngingamnaki ini wena umthathile le emavunguvungwini le emahlathini la umthathe khona wawumfake kwi-relationship yethu angithi usewumuntu wesithathu yena angithi mina ini ungenelisa ngayo yonke into wena wawungenelisa wangijikela nje esithubeni manje usuka izinto engingazazi usuka ungishiya nje even ungibingelela singibingelela nje ngathi ungalami bengikwazi ibenze lonto ima-ke akufanele ngibe nesikhathi mina sisamabhizinisi nomsebenzi kahle kahle kumele ube naso kodwa esami kumele sibe seceleni kumele usacrifice for mina. Hhayi-ke angazi-ke lo lungisane wakho ukhona i-confession anayo-ke ekufuna ukutshela yona ngazi nangu la Ungamnika ifoni. Ya unesifebe. Ya doti. Indaba isifebe wena. Ngenzeni manje? Uyenzelani into yenzayo? Ngenzeni? Indaba ungangitshelanga ukuthi khona umuntu onayo. Ngiyabona hayi fisek. Awukahle lo msani. Hayi ngidakele wena. Awungenzeni mani ngoba uyazi ngiyakuthanda kakhulu. Ngithanda ba mina ngithandi ngisakuthandi. Awusangithanda ngobani? Hayi. Naku ngiyakwenza manje. Hayi ke mawuthi kanjani ke ngeke uyenze leyo nto. Hawu ngizoyenza uzovunjwa yini? Uyenziswa yini leyo nto? Wena uyenzelani into oyenzayo? Mina ngeke ngize ngikwazi futhi kuye kunjabule bewunjabule ubaba yengane zami. Indaba ungangitshelanga ukuthi unayo indoda. Okwezi unezingane. Nginazi ingane. Awusifebe. Ngikaze ngifihli ingane zami kuwena. Awusifebe wena. Kulungile ukufana isifebe ubusithanda ubuthanda. Awusifebe. Ngikhuluma naye. Ngiyabonga mama isikhathi sakho. Yebo. Ni decide ukuthi fanele nenze kanjani noba uthu. Quick call uye wakhuluma naye nawe and izothini into? Mina ngiyaphuma ke. Okay. Kalula kanjalo? Yeah. Okay. Njabulo? Hey. Azi ukuba honest okwamanje. Angazi sifanele ngihandlishe kanjani le situation. Okay. Ngoba njengoba sikhuluma nje la uyasho ukuthi usamthanda. Okay. Ngimzwile nami ngicall. Uyasho ukuthi usamthanda yes. So manje mina like ayikho into engizoyiconfirma manje ukuthi kuzokwenzakalani. Phela nje mhlambe angazi. Mhlambe sengingabona ngayo ukuthi uyabuya yini mhlambe azongichazela kahle istory sizwakala kahle ukuthi kahle kahle bekwenzakalani ngempilo yakhe. Ngoba lezi zinto akayichazayo ezinye zazo mina ngiyangizazi. Okay. Nayo le ndoda yakhe le ayithole 2 months time angiyazi. Okay. Bengingazi ukuthi mina ngimnelisi, bengingazi fanele ngize ngiye kumsebenzi. Ngiyekele yena. Ekubeni lo msebenzi lo usiza izingane zethu. Okay. So wena usadinga ukuqhubeka uthandana naye kuyikona ukuthi udinga ukuthi aqale achazele ukuthi ithini into phakathi kwakhe noLungisana. Kulungile ngizomnika ithuba ukuthi achaze. Kodwa usafuna ukuthandana naye. Ngisafuna ukuthandana naye. Kodwa kuzomela nami understand ama priority ami. Okay. Understand ukuthi ingane ziza kuqala. Kahle kahle umuzu uza kuqala. Kufanele kube khona izinto engibhekayo. Mangase kuthiwa ngishiye izinto namabhizinisi, izingane izondloba. Yena akacabangi lokho. Ahlahla afuna ukulinda. Umthetho wakhe ukulinda nje akakufuni vele. Okay. So uyakwalona lesoko lakhe kumele lithi uyisifebe liqinisile mina ngeke ngize ngilokho njalo. Imali manje wena bafu uzoqhubeka utshole naye. Ngoba esenze kanje. Cause kuningi sikwenzile. Like? Abo nje. Njengasempedini. Okay. Abo. Ngakho ngibuza lento ukuthi wena uzoqhubeka utshole naye yini? Imali esibindi esikhuluma manje ithatha into ekhuluma. Cha uthi ngiyacabanga nhle ngiyakubuka nje uyakhuluma uthi hayi ngizomnika ithuba. Kodwa usuyazi sikwenzakaleni. Ngabe uyaqhubeka nempilo yakho uzenzela le amabhizinisi akho lawo washo engawazi.
or ama-advice manje noma ama-opinion wathola kuwena manje. Mina ngiyindoda mina mfowethu ngiyazazi yabo. So angilindele ukuthi ngizoniwa omunye umfanyana nje ama-opinion. Ngokwami niyafana mina. Wabini ifebe niyafanele kwawena usifebe niyafana. Loqhubuthe no hayi. Qala Inhlamba leyo mfowethu. Hayi angena phela. Futhi udelela mina kahle kahle. Ngitshela wena ngikhuluma nawe nini? Uyangidelela. Ngikhuluma nawe manje. Angisakhuluma la siyabonisana. Ubonisana lo okukhulumayo wena. Nje ukuthi mina ngiyiswele. Uyangisuka inhlamba phela leyo. Hayi angazi ke. Inhlamba leyo. Dala phansi bhuti. Hayi inhlamba leyo ekhulumayo. Dala phansi. Yabona into yokulwa isizi siyabonisana la. Manje wena usufuna ukulwa wena. Angilo. Wenzani mfowethu? Hayi angilo. Bulela. Inhlamba yodwa leyo ekhulumayo. Mawudelela niyafana. Niyafana ngoba uthuna. Sawudelela lo khulumayo. Hayi. Ngiyakukhuza. Ngiyahamba ngikhuzile. Ile inkinga. Yabo uphakamela umoya nje kanje. Nami ngaphakamela umoya. And futhi ngiyazi uthanda. Yabo. Ngakho ngithi ngisela phansi isikhulumi. Yazi ngoba ngizoshonelwa ilanga. Ngicela ukuthi ikushiya kanje sengibongile wena. Sengi-right. So right. Impendulo obuyifisa uyitholile. Ngitholile. Lungisani ngiyabonga kakhulu ukuthi usijoyine noma ubungazi ukuthi ubizelwa in but ngiyabonga ukuthi usihloniphe ufike. Thank you so much. Mbukela lapha ekhaya sikhetha ukuthi siligoqele la uhlelo kungakalimali umuntu because impendulo eziningi ebesibhekile kahle kahle siyitholile sekuvele kwacaca yonke into yaphezulu kwetafula. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Na kanjani mekukhona iproduct oyifunayo ufone ku 062 219 7748. Bye. The Black Life.